Kalalento, wetano. Valentine, angacabanga social ayibele ntwana. Funeka vele ama-Valentine manje ntwana. Lipiyaphiwe. Hayi, abantu basajoli manje. Since consider money. Hello, Raj, Tikome. Hey, Donna Yam. Yo, bye. Awusemuhle. Loyo muhle nakhona ngathi lento engiyithandayo. Ngathi imoto iterenka yami. Lapho sengithi umuhle. I'm never touched 3 days. 3 days and 3 nights. Hayi cha phela isiko olude. Angeke yazi Bese ngisho ngale ndaba yale group the haters. Yeah, I am the leader. Hey, yeah, you are. Hello. I see. Yeah. Best please sabanga ngale ndaba yale. And then labantu bazana la ayasiphathe. Nacan mara that leaders. I didn't sell change. I always do it. Maybe so change. Guys, like I need to say. Lento mazana ngisayibona since nje aphinde nje ngathi mina. Hey, insizwa. Hey, ndoda. Yapi? Hayi khama. Achu. Hey, ndoda. Nini nje mfethu? Yini kwenze nje? Ngicabanga nje la. Ngicabanga ukuthi ngabazali bami. Hayi khona yini leya kwehla. Kodwa nawe
mfethu kubuhlungu enhliziyweni yami mfethu ngibona ingane la ngaphandle mfethu zenzela ama-birthday mfethu abazali babo mina bami abazali babo anginabo abazali bami abazali kanye Hayi ngiyakubuza. azi khona la day mfethu baba engena emnyango mfethu apha endlini ephethe ibhola athi mfana wami mqoqo nanti ibhola mfana wami ngathuma ngajabula kabi mfethu ngathi uphatha uswidi Ayithathele ngakhona. Zathi manje laphaya bangibantu. Nakhona hey lokunyuka ukuthi lo tsutsu sijwayela kabi asikho la wena uthi uzongibamba uzokubamba anyeke wonke lo mqondo bethi into eyayenzakala laphaya kuba ne-accident buya sonke lesasithombe engangisibona laphaya emqondweni wami ukuthi mhlawumbe kube kwafa mina bese basala abazali bami Angayizwa ubuhlungu bethu kube indoda. Sonke mfethu siney'nkinga nalaba ababukeka bebahle mfethu bakithi khona iy'nkinga. Ngawuphi umndeni ojabule? angihlezi ngiyibuza njalo ukuthi hayi uNkulunkulu engithathela abami abazali hayi ngithathela abami abazali Hayi mfana, angazi mfethu. Ngithe ngingakusho nje ukuthi hayi ngeke mfethu izama ukuyidlulisa le nto. Ukwenza into oyithandayo. ngakhumbula mfethu ngakhala mfethu nje ukuthi hayi bazovuka lutho abazange basavuka mfethu bazange basavuka Eish. Angiyayazi phela ukulahlekela umzali. Wobuya ma, dali wobuya, indawo yake. mfethu inzima mfethu Hayi ngithi just kumele sisukume mfethu abosiyimele mfethu. Sihambe siphambili. mfethu ungcono wena mfethu unomuntu nempilweni yakho mfethu khona mina nginalo mfethu Nawe ungcono nomuntu ngikhona. Suka kude mina nawe mfethu kunini isiphanda soyithuka. Hayi mfethu ngangenzi nje. ngiyabuza mfethu Hayi asike sihamba vele. Sabona kuyahlonga. Siyozama indawo Kufanele siyithole letsotsi le. Hayi, khona la sizoyithola khona. Yini Mthomo wathula? Hayi, guys, ngathi ngathi khona something engishilo. Futhi hawu. Bazobamba futhi. Hayi, ngiyabuza. Okay, bangajampisi shem. Okay. Futhi bazomthola leyo tsotsi kumele bazomthola bakoni. Sangona, Pinagate Atinana Dani, Jamulu Bona, Pinagate Bana wakadlala mathi hayi madoda kubi bafethu. Yabona le ntwana umqoqo bafethu iyangisolisa lento khona ezoyenza phela namhla ekuseni ndoda bese ngiringa noma wayo nabazali bayo ukwenze kanjani maybe ngasho izenze something le ntwana madodana kwenzakaleni nabazali bakhe. mfethu indaba ngizokuxoxela ngelinye ilanga siye nisebheka ngoba sengishini yakho right manje asiyibhekeni madoda siqala ngakubi
Ikibo kuphi? Baba, kwakuyini ukuthi nibe khona emhlabeni ufuna ungivikele? Ngavele nangishiya nje. Saka ngedwa hamba. Kuhle echwane lenyoni. Impela inzima ngaphandle kwenu bazali bami ningekho. Ngibhekene nomhlaba ngingedwa. Ungenamuntu. Ungazi ukuthi ngizowenza njani empilweni. Ngoba konke okwempilo ngakufunda ngimncane. Kwangekho umuntu. Ngangifisa ukufana nezinye izingane ngesikoleni nami. Kodwa ngikwazanga ngoba nganginganabo abazali. Ngangifisa njalo ngivuke ngijatshulise nami njengezinye izingane. Hleke nabazali bami njengezinye izingane. Kodwa cha. Sishayile leso sikhathi ukuthi ngihambe emhlabeni. Ngimlandele ngahluleka. Ngoba ukuhlala kule ndawo yonke akukho right futhi akusiyempilo. Phila nje la. Singanilandela nami bazali bami. Sangona Pilakade Atsinana Dale Jabululu Bona Pilakade Hello, grandpa. Ngiyobheka nje umngani wami ngithi ngokuye kuxoxa right. Sangona Pilakade Atsinana Dale Jabululu Bona Pilakade
Mr. Sobonana kwelinye ilizwe kuyabanda ekhaya ukho ngincamele ubona uncumo lwakho sihleli siphele sisiqhazulu okwangoku lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo okwangoku lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo uyabona manje akukho xolo bengcimba namandla andikholelwa inyembezi azipheli akusafani la mawungekho sobonana kwelinye ilizwe kuyabanda ekhaya ukho ngincamele ubona uncumo lwakho sihleli siphele sisiqhazulu okwangoku lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo okwangoku ngoku lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo uyabona manje akukho xolo bengcimba namandla Sizani! Emkhokha mfethu. Gibela umkhathi. Mkhokha. Hayi mfethu. Gibela mfethu. Baba. Bambana umuntu mfethu. Hariseni. Esizandla sakho fast ngoba. Esizandla. sobonana kwelinye ilizwe Izandla mncane. kuyabanda ekhaya ukho Okay. ngincamele ubona uncumo lwakho sihleli siphele sisiqhazulu okwangoku lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo lala okwangoku lala lala ngoxolo Jabulelo bona enyabongo sangibona phela kade yagcina nadale Jabulelo bona lala ngoxolo uyabona manje akukho xolo bengcimba namandla andikholelwa inyembezi azipheli akusafani la